Yes, igama lami uMthokozi Sokwambonambi eDasenok. Abantu ke bebekhala kakhulu ngomfoka Mkhize ukuthi bayacela ukuthi sibuye simlande abe ingxenye yohlelo iDasenok Galaxy TV. Asipholisanga kamaseko sibe sesimlanda ke uMr Bheki Mkhize. Kwakho ukuthi ubeka indlebe bese usilandela laphana epagini lethu ku YouTube channel ufike useshe uthi Dasenok Galaxy TV. Mawuthanda useshe uthi I know my story. Khabazela mfowethu ngithi ngikumukele ku Dasenok Galaxy TV namhlanje mfowethu sibonge nesikhathi sakho ukuthi sibe nawe namhlanje. Baba Mbonambi ngiyabonga nami ngiyathokoza. Yeah. Mfowethu sifisa usicacisele because kunento edida abantu abaningi. Abantu mabekubona uhamba ngeenyawo ungayigqokeli icathulo ngikhumbula nje mina ngeke ngathi ngihamba kwenye indawo la ngihlala ngakhona ngezwe abantu bethi hey indoda yokhuluma phela mayijaho. So ubuso vele ubone ukuthi lo muntu nje obekhuluma egqoka icathulo ucabanga ukuthi ukwi direction right, asisho ukuthi umuntu angayigqoka icathulo. Why abantu bekubuka njengomuntu engazuthi mawuhamba ngecathulo uyiqaba noma yini ebalulekile ngokuhamba ngeenyawo? Ngiyabonga baba Mbonambi, ngibingelele nakubalaleli bohlelo. Lesisihloko okhuluma ngaso isihloko esijule kakhulu. Futhi isihloko esimpica abadala. Ngoba uma ukhuluma indaba yonyawo ukhuluma indaba ejule kakhulu ngoba yes nezazi zezempilo nezemvelo zikhuthaza kakhulu unyawo, ukuhamba ngonyawo enhlabathini ngoba uma na uthatha ubheka uhlehlela emuva ngisho nalapha embhalweni lo weBhayibheli unyawo ukhulunywa ngalo kakhulu ngoba abantwana abaningi bakwaIsrael babehamba ngalo unyawo. Yes. NoMoses ezokhuluma noNkulunkulu futhi kwathiwa kakhulumule icathulo enyaweni zakhe. Uma umuntu ezongena ethuneni akangeni nesicathulo. Yes. Ngoba vele noma izalo futhi akazalwa naso. Umhlaba njengoba uNkulunkulu awakha wodala, umhlaba unazo zonke izinto. Nama minerals, wonke ama resources lawo, nama gases umhlaba unanono yibuthe. Lo yibuthe ke okuyiwona wona okwazi ukubamba umuntu ukuthi abe semhlabeni. Kodwa imfihlo enkulu kakhulu ukuthi unyawo lubaluleke kakhulu ukuthi umuntu ahambe ngalo ngoba unyawo lona olukuphila oluphethe impilo yomuntu. Angithi umuntu onemphefumulo emibili, umuntu noma eshona khona umphefumulo ophuma ngenhla bese kuba khona umunye ophuma enyaweni. Yes. Ingakho kubalulekile ukuthi umuntu uma ngabe ezolala aqala gezi inyawo kuqala. Kodwa into ebaluleke kakhulu ngokuthinta inhlabathi ngonyawo, inhlabathi uqobo lwayo. Yeah. Inhlabathi yona yonke into Mbonambi. Manje ayikho enye indlela esingathinta ngayo inhlabathi ngaphandle konyawo. Uma ngabe umuntu esesuka enhlabathini uba nalento ekuthiwa stress, uyabona uma uzobheka esikhathini sakudala okhokho bethu besihamba ngenyawo engekho lento okuthiwa stress. Yes. Futhi uma uzuthi uyobheka umuntu ohlezi ehamba ngonyawo akabi naso stress. Ngoba akawucindezeli lo mphefumulo lapha enyaweni. Ingakho ngokomthetho umuntu uma ngabe indoda umuntu nje ufaka isicathulo unyawo liyajuluka. Kuyingozi kakhulu ke Mbonambi mfowethu ukuthina abantu besilisa noma kuthina amadoda ukujulukelwa zinyawo. Kunzima kakhulu, kufuneka ukuthi unyawo lwendoda liqine lome. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ikona uthola ukuthi abantu abaningi icathulo zabo igcina seyinuka. Icathulo zabo igcina seyinuka. Uyabona nje mina isicathulo anginaso ngasithola 2009. Kodwa ngisho ngahlala insuku ezinhlanu ngaligezanga unyawo alinuki. 2009 ngeke isicathulo mina. Awusayazi into ekuthiwa isicathulo nemfowethu. Because wabamba lemfihlo. Ngabamba lemfihlo le. Sihleli nomfowethu la ukhabazela uMr Bheki Mkhize esithi ake silixoxe lo daba lokugqoka kwecathulo because abantu abaningi abanayi information noma ulwazi ukuthi unyawo uma uhlezi ufaka isicathulo kwenzakalani empilweni yakho. So uzosilandela ke lapha nepagini lethu ku YouTube channel ufike useshe uthi Dasenok Galaxy TV or useshe uthi I know my story. Mr Khabazela, manje uma uhamba ngonyawo phansi
kwenzakalani emzimbeni wakho? Mawuhamba ngonyawo phansi ngicabanga ukuthi kwenzeka lento eyayifanele ukuthi yenzeke eyadalwa uNkulunkulu ngenkathi edala umuntu ethi uzombeka phezulu kwenhlabathi. Ngenkathi uNkulunkulu edala umuntu emzombeka phezulu kwenhlabathi ukuthintana kwenyama yakho nenhlabathi usuphelele. Oh ya, Cha usuphelele impela. Ngoba ila udabuka khona wena vele kakade. Ihlahla ezilihlaza kakhulu, ihlahla enempande ejulile kakhulu enhlabathini. Yes. Yebo. Yonke into njengoba iqhamuka enhlabathini nje, yonke into futhi ibuyela kuyona inhlabathi. Ngakho ke asingayinyanyi inhlabathi ngoba iwumhlano kaNkulunkulu ophethe wonke amandla ukuthi wena mawunyathele kwena uethile. Ubalansile. Yes. Ukuphelele. Kodwa uma uzofaka isicathulo sekune boundary noma sekunesahlukaniso phakathi kwakho noNkulunkulu noma phakathi kwakho nemvelo sekunomncele. Sekunomncele. Kokuqala lokho. Sho ukuthi abakhanda icathulo babezohlukanisa wena noNkulunkulu. Injalo indaba. Angithi kulelizwe lakithi thina ngo1879 sanqoba isizwe samaNgisi. Yes. Singasifakile isicathulo. Yes. Bona befaka icathulo. Siphethe imkhonto nje. Mfowethu. Bona besibulala ngebhamu. Indoda ayingafi ngenhlamvu eyodwa. Cha, indoda ayingafi ngenhlamvu eyodwa kuqala. Ngoba yayihlezi emhlane kaNkulunkulu, ingasukile uNkulunkulu. Manje ke uma ngabe isicathulo uzosithatha usihlukanisa kabili. Ngoba khona le ndawo engaphansi. Le ukuthi mawufika wayibeka le ndawo bese ubeka unyawo lakho phezulu kwayo. Yes. Yona isikuhlukanisile vele noNkulunkulu. Bese kuzoba ile cover ke ngaphezulu, ingcono imbadada. Bese kuzoba ile cover ngaphezulu konyawo. Isizokubulala kuyona icoboshe siqedwe ukuthi nya. That is why bona abantu abaningi namhlanje bekhala ngenyawo. Ingakho bona abantu abaningi namhlanje bekhala ngenyawo. Uyabona nje masithi shelele sikhuluma imfihlo ejulile. Ngabe kulelizwe lakithi ayikho lento ekuthiwa men's clinic. Men's clinic. Yebo, ukuba amadoda akulelizwe hamba ngonyawo. Hayibo. So usho ichaze lento impela mfoka Khabazela because mangithi ngiyabheka abantu abaningi esikhathini samanje even youth wonke umuntu ukhala ngenyawo. Wonke umuntu ukhala ngenyawo. It is just because indaba ukuthi sahlukana. Sihlukene nento isiyona yebo. Kunabantu abaguliswa mbonambe mfowethu ukuthi umhlabathi abasawunyatheli. Uyabona lezi ezinye isizwe simhlophe. Uthi umuntu mangabe uphoqwa yibhuzu emsebenzini. Mayifika kwakhe into yokuqala yenza ufika khumula isicathulo sibeke lapha. Bese ihamba ngonyawo. Umfice ehla kuMercedes emotweni ebizayo edolobheni ehamba ngonyawo noma ehamba ngophaqo. Akalimbozile lonke unyawo. Isibaxakile lento akuyibona abayiqala. Isiyabaxaka manje. Hey, babona namhlanje sebesuka emabuilding lawa amaflat amakhulu sebeyohlala beyokhempa lapha emahlathini baphatha amatende ungathi bahlele kabuhlungu bapheke ngeenkuni benze baxakwe imali isibaxakile imali sebebuyele emuva bayabona ukuthi imali ayiyona lento le akade beyicabanga kodwa isicathulo ave siyingozi kumuntu siyingozi umuntu namhlanje ubona amadoda engasaqinile nje kakhulu asesukile emhlane kaNkulunkulu uyabona khona enye into engayi buka ngingahlala kakhulu ngithanda umculo lwaMarasta. Yes. Ngiyilandela neinsizwa lezi ezaMarasta. Uyazi khona insizwa eyangixaka ngelinye ilanga ngihlangana nayo ihamba eceleni komgwaqo mbonambe. Ihamba eceleni kwetiyela. Eceleni kwetiyela. Hamba nje la. Umuntu oyibukayo ubuka njengomuntu ongathi uhlala. Nami ngabuka ngathi sithanda ingqondo yakho ngase ngimbuze ukuthi hawu brother wasuhambela kude mfowethu sibe sihamba ngapha wathi hayi mina mfowethu angihambi kwiBabylon way. Ngaxake wathi angihambe etiyeleni ngonyawo ngoba itiyela lilodwa selingihlukanisile noNkulunkulu seliyichemical kanti mina ngifanele ukunyathela umhlabathi inyawo zami zigcwala intuli. Ngibona ukuthi ujulile lo muntu. Baningi bakhona abantu abajulile mbonambe ngokuhamba ngonyawo mina ngingane kakhulu. Lokhu nje ngikubeka nje kwama highlights kodwa abantu uma ngabe befuna ukuthi bangabe ne stress abajwayele kakhulu ukuthi bathinte inhlabathi ngonyawo lapho. Lapho ke bayokwazi ukuthi bakhululeke. Ngoba bayobe beconnecte kuNkulunkulu njengoba kunjalo. Okusho ukuthi ngamanye amazwi kubalekile uma uvuka nje uhambe ekhaya egcekeni. Ungazoya ndawo uma ukuthi kuyaxaka ukuthi uhambe ngenyawo mhlambe phakathi kwabantu bona kuyihlazo. Kodwa uma usekhaya balekile unyathela ngonyawo egcekeni.
Mbonambi mase sikhulume leyo nto ijule kakhulu uma umuntu ohamba ngonyawo egcekeni wasifaka isicathulo enhlobo egcekeni igcekela leyo muntu liba clean ngendlela emangazayo ngoba akayifuni ukunyathela into enengekayo ubona namhlanje abantu bebulala amabhodlela ngisho emgaqweni ngisho kuphi ngesimanga sokuthi bona abakhathazeki ukuthi bayahamba ngonyawo bafaka lezi izicathulo evele seyibabulele bahlukanisile noNkulunkulu uma kini njengoba emzini noma emuphi umuzi womuntu uba nalento ekuthiwa ingilosi yakhona noma zingelosi zakho noma zinyanya zakhona noma abantu abadala abantu abadala Mbonambi abandisi phezulu ngoba kwaseqaleni kakade babevele benyathela phansi emhlabathini abazothi uma ngabe bengasabonakali ngokwenyama bese kube ngathi bayandisa banyathela khona phansi isibusiso mabefika nasegcekeni bafike basishiya enhlabathini egcekeni ekhaya lo ngasifaka isicathulo uyena ufika sinyathele lesi sibusiso ngoba ufika click ekusona so wena ugqoka isicathulo isibusiso sesiyancana amathuba kakhulu kumnandi namhlanje la sihleli iGalaxy TV umthoso waMbonambi uhlelo Mr Bheki Mkhize lapha eNkinobheni sinothulana umfoka Mkhize sithi namhlanje ake sicobelele abantu base South Africa esikakhulukazi indlempisholo ukuthi yashona lento yobuntu yashona lento ukuthi iqhaje thina ngeinto zethu ngoba phela izinto eziningi khabazela zafika nabelungu so that is why namhlanje mawuqhamuka nje benye insizwa yangibuza yaze yaneqholo yathi awunsizwa osho phela mawujahwa ibona ngihamba ngenyawo because nginalokho ukuthi mangikhona ekhaya around nje indawo kungisuke nje ukuthi ngivele ngahambe nje ngenyawo so umuntu ke osengenwe imfundiso yasentshonalanga abesebona sengazuthi ikhanda lakho liphambene that is why ke mfoka Mkhize namhlanje abantu abaningi bona beno heart attack bona abantu abaningi benezifo engalapheki it is just because babalekela imvelo ngoba kuyavela lapha na ukuthi uma uhamba phansi ngonyawo kunezimbobo la ngaphandle mhlawumbe usichazele mfoka kukhabazela ukuthi ukunyathela kwakhe emhlabathini nokunyathela utshani kulezi imbobo kwenzakalana emzimbeni womuntu angithi ke masiqala lapho unyawo lomuntu lufanele libe noqweqwe ngaphansi uma unyawo lomuntu seliqale kuba nemithambo ngaphansi kwabonakala imithambo lo muntu usuke seqalile sonakele ya lo muntu selengele ngozini izifo eziningi sengamnamathela noma inini ngoba unyawo kufanele lithambe akufanele lijuluke unyawo ufanele luqine uma ngabe unyawo lunyathela la enhlabathini kunayo yonke lento le eyafakwa uNkulunkulu eyenza ukuthi umhlaba uphefumulele kumuntu nomuntu aphefumulele emhlabeni ebese kuzoba khona utshani nabo utshani futhi uyadinga ukuthi ubunyathele ngoba kunezinto obuyiphefumula ezokuphila kuwena yebo nawe futhi ufanele uma unyathela kuphume lokuphefumula lokhu okuyokwenza ubudlelwane betshani ukuze utshani nomuntu kusondelane nenhlabathi nomuntu kusondelane that is why abantu abaningi ke namhlanje bedla amaphilisi ingaka abantu abaningi bedla amaphilisi uyabona Mbonambi ukuhlala edolobheni nokuhlala endaweni yasemakhaya kuhlukene kakhulu umuntu ohlala emakhaya yena umuntu ophilayo ngoba uyakwazi umuntu ukuhamba ayehlanzeni noma ahambe ayeqeleni ayonyathela utshani bese hogela uwehlukahlukana kwehlahla lapha ehlathini ahogele umoya wohologo lomvula kuphila amaselesele kuphila ingalankala kuphila yonke into lapha edinga wena ukuthi uphefumulele kuyo naye bese iyakunika futhi lokho kuphefumula ukuthi wena umuntu uphile ungaye esibhedlela ungatholi imijovo ungatholi iphilisi uhogela nje lamakhambi namahlahla na yonke imvelo kaNkulunkulu ebekiwe ngoba njengoba edalile uyidalile ukuthi yonke izosizana ngayo yonke indlela ngendlela ebonakalayo nangendlela futhi engaboni sihleli sinethezekile la nomfoka Khabazela sizama ukuyihlahla lendlela ukuthi abantu abavuke abantu abayithathe abantu ababuyele ezintweni zabo because lento yasentshonalanga ibalimazile abantu abaningi khuluma namhlanje kunabantu abadla amaphilisi o BP kunabantu abadla amaphilisi oshukela njalo njalo namhlanje sesinenkinga even youth ekhulayo namhlanje nayo isikhula ibuthakathaka just because isikholelwa kakhulu kulezi zinto zasentshonalanga asisho ukuthi lezi zinto zasentshonalanga azingasetshenziswa kodwa uma singake sithi ukureverse sibuyele emuva ezintweni zethu mhlasimbe khona la singasizakala khona because namhlanje uthola abantu bonke bekhala ngezifo ezithi ayifani why Khabazela bonke abantu bakhale ngento eyodwa ukuthi
umuntu unenkinga yenyawo, omunye akhale ngokuthi une-BP unoshukela njalo njalo, ngoba uzothola ukuthi abantu abaningi namhlanje bayamamfuza nje, uyafica eThekwini bakoshwama, abanye bakopizza njalo njalo, kudliwa zonke izinto okalakateni zonke lezi zinto. Thina into esibulala kakhulu ukusuka enhlabathini. Ngizoma nje kuleli iphuzu Mbonambi lokuthi ukusuka enhlabathini okusibulele. Imfino ebesiyidla thina, imfino emile enhlabathini. Uyabona Mbonambi kunento ebuhlungu namhlanje mfowethu ekhona emhlabeni ukuthi athi umuntu ulambile ngoba imali akanayo. Imali akuyona yokuthenga ukudla. Cha, ayiyona nje yokuthenga ukudla. Noma ingaba yona yonke into kubantu, kodwa imali akuyona yokuthenga ukudla ngoba thina besiphila kulelizwe sidla sisutha. Kodwa imali ingekho, yebo imali ingekho. Namhlanje sekunele kwafika imali, kwakhona indlala futhi ezizweni sakithi. Sekunele kwafika imali, kwafanele ukuthi kube khona izifo eziningi ngoba thina ngale mali sithenga vele ukufa ngoba imali yafika nabantu abawokufa vele kulelizwe lakithi, abawokufa kithi. Thina besazi ukuthi uma umuntu efuna amafutha uhlaba impahla. Bahle njengesikaphu noma imbuzi noma inkomo. Bese uqhonqa lawo amafutha khona. Bese kuphuma ke amafutha ukuthi udle upheke udle uma ngabe uthanda amafutha. Ayisiqomela. Yebo. Hayi lamafutha lawa adliwayo. Lamafutha lawa adliwayo iwona impela ke abulala abantu ngoba iwona avala imbobo zamathambo. Bese ungasakwazi futhi ukuphefumulelana nemvelo. Uzofika udle lamafutha. Udle lokudla lokho okunama chemicals. Ugcike futhi ufaka isicathulo. Uzofaka futhi nesikhinjana lesi esincane lesangaphansi. I-under. Yebo. Yebo. Enye into ebulela amadoda yawaqeda mfuthi leyo nto. Emzweni yawo nje nokuthi indoda iphelele ebudodeni bayo lesi sikhindo esincane. Into ezibe ngcono i-trunk. Ingconywana i-trunk. Ngoba uma ubheka inkunzi yenkomo, ubheka impongo yembuzi, abafinqanga abampintshelwanga, kodwa abakhululekile. Ngoba vele indoda enethezekile, indoda engayifaki into ezoyimpilo. Ngoba indoda kahle kahle akusona isiqu sonke. Ingxenye ethize yomzimba womuntu. Uma leyo ngxenye ethize ingasenzi kahle okwayo, uqala lapho kube khona nokungezwani ngisho ekhaya. Muzu uyachitheka. Ngesimanga sokuthi sisukile entweni zethu enhlabathini. Inhlabathi kuphela uyona eyigugu neyifa kithi. Uma ngabe singasanyatheli phansi, singasadli futhi imfino esivune thina sibhekile sayitshala thina sayilima thina, uyingozi wakona lokho. Wakona lokho nje Mbonambi mfowethu masisala edlini. Into ebulala abantu kakhulu ngokudla, ukudla esikudla kunama chemicals oqala. Okwesibili ukudla esikudla kudlula ezandleni engahlambulukile. Yebo, izandla nje engahlambulukile. Okusho ukuthi cishe kufana nemali ngoba nemali idlule ezandleni engahlambulukile. Okunye ukudla sikuthenga sekuphekiwe. Asazi umuntu ade epheka lokudla lokade ekhuluma ethini phezulu kwebhola. Ukuyekela ukuhlanzeka komzimba. Inkulumo kade eyikhuluma phezulu kwaloko kudla. Futhi lokudla bekukhuluma nje emenge enyawo. Mhlawumbe ekhuluma nje emenge enyawo ethukana nomakhelwane. Kanti omkhulu bethu bebephila isikhathi esithi ngoba ogogo bebepheka ukudla beguqile. Exactly. Ukudla kuphekwa ngemvelo, kuphekwa ngeinkuni.